Ngiyakubona impela ushaye waphelela in support of iPhinifa Neduma. Kunjalo nje mfowethu ngithe namhlanje umuntu ongibona ngimasha estradini akabona ukuthi today we are here to support iPhinifa Neduma omama bathi ngebrand yabo ayingadayiswa ngaphakathi kuma tech shop abathi ayingadayiswa bokufika abathi futhi bacela ukuthi umasipala abanikeza ama permits kuhlangene ke nalaba abadayisa imithi kuhlangene nama-salon kuhlangene nabadayisa ukudla ey'tradini kuhlangene nabadayisa imvunulo bonke bami ngomumo owodwa othi ngeke bavume ukuthi ibhizinisi labo lithathwa abantu bokufika bathi uhulumeni angahluleka yena ukuba controller besuka bengene eSouth Africa ngokungemthetho kodwa uma sibancintsha umsebenzi bayobuyela emakhaya injalo nje.